Yaba mfowethu, ake ngithathele lithuba ngibonge. Ngifuna ukubonga laba abakhuza lento yokupheqana esandini. Liyokwenzani esandini uyijonga? Bafowethu, lento yokupheqana iwubulela umculo, ilibulela ikusasa labanye abantu esiphila nabo kulo mhlaba. Ukupheqana kukudayisa ngomphefumulo wakho, ukuvumela umuntu wesilisa alale nawe. Ukudayisa ngomphefumulo wakho. Khumbula ukuthi umuntu wesilisa une-crown egoqela ubuholi. Umholi umuntu wesilisa. Uma uthatha umzimba wakho unikeza omunye umuntu wesilisa, uthatha lobo bugcotshwa lobo nobuholi umnikeza usathane. You understand? Ingakho nizobona nasekuqashweni emculweni nje kuqashwana ngobungani nangokwazana nangokupheqana lokhu. Yayizwa leyo nto? Umuntu akasaqashwa manje ukuthi uyacula, akasaqashwa umuntu wokuthi u-MC, akasaqashwa umuntu wokuthi-ke eze nje just for i-appearance or umsebenzi wakhe. Njengamanje uqashwa ngokuthi ubani odunusa kangcono ey'nsizweni. Ubani umculi oyinsizwa odunusa kangcono. Ukuze bakufake kulezi zinto kumele udunuse, uthwekhe. You understand? Siyabazi bonke lobo bugebengu lobo. Ingakho ubona abantu abanjengophungale nje abangayiphopothi, abantu abazaziyo ukuthi banjani. Angeke uzibathole kulezi zinto lezi zobani bani. Sekuthiwa-ke manje gqokani u-red-ke manje gqokani ubani bani. Ngeke uzithole lapho thina. You understand why? Ingoba